njengamanje mina ngasesayidini lami wonke umuntu odlala live ningitshelele bona ukuthi ngibafuna benjengoba benjalo wonke ngithi angikhethile wonke umculi odlala live uyinkosi noma uyona uyinduna noma uyona wini zonke uma udlala live sengila mina futhi ke bengihalela ngisho ukuthi isiqhatho Is there Black Life TV? Sanibonani babukeli be-Black Life TV, igama lami uZamaweza Zulu Klama intokazi kaMthalane. Phansi emabovini kwalijikijiki kwalisukulunye lapho engizala khona. Abangaziyo bangibiza insizwa zimcela uxolo ku Facebook engabe emfulana ngokubo zamikelana ngoba manje ngisakha khona influence ngisakhengisa lona ikhandlela ngoba ugesi ngakithi awubona. Bathi ukushalaza kwaleli soke nginalo kuyangisolisa ukuthi senginomna kwethu angithi mina ngokufaka amakoti akusho lutho ngoba kade pheke uzoqhubeka pheke kade washo uzoqhubeka washe. Ninabo sisina senishaya umthetho kangaka nikane ebani la endlini ngoba bonke lamadodala endini noma kufale ngena le makufale ngena ile. Mamezala ke sihlalisane kahle la ekhaya ngoba mina nawe silethwe into eyodwa bathi ishumi le intombi intombi kanye nefala kahlana yamaqhasha ngaphezulu bathi intokazi enenhlanhla ngoba ithandwa yisoka layo namba nokazi bazi bafuna ukipha amadoda abo ngaphezulu bathi wazala amangcobo wazala into enje namhlanje studio sihleli nensizwa lana hey shuthi inhleke lensizwa mayifanisa nentokazi sihlala nensizwa lana ubahubhe phansi eJolvet lapho silanda khona yakamkhize bathi inkukhu yomnumzane basuke bawena bayifaka amazamba nayisadle kwakona sikubingelele sikwamukele ku Black Life TV. Awusuka ninika bo. Ngani mina ukukhe umnumzana basubona bayifaka amazamba nayisadle kwakhona. Ubahubhe abanye bathi ubahubhe. Wawubahubhe apha. Angigqokile isu. Lo mbuzo uphendula bazi. Kushuthi abantu abalaleli kahle. Fele ngigqoke isudu. Nongibuza yagqoka isudu. Siphinde sidle kahle. Kube khona iziphuzo ezingekho njengoba kuyi lockdown. Bese siyaxoxa. Mase siyasho ukuthi wawubahubhe apha. Hawu ngochaza ngabuzwana. Eceleni hayi la. Hayi la. Hayi la. Iyona lensizwe sinayo njengamanje babukeli be-Black Life TV ubahubhe. Ake sibuze ubani ubahubhe? Ubahubhe umfanya nje usamncane. Oqhamuka ngapha eMkhomazi. Esigodini sasempunga. Kodwa ke indawo igama elagcina liqhama kakhulu iseJolvet. Idolo lezo zangakithi kodwa ngenxa ukuthi igama elibizeka kalula sigcina kusebenza lelo gama kungazi ukuthi indawo. Kodwa nje mawuthi iseJolvet ayikho inkinga. Indawo nje leya yangakithi engikhulele kuyona ngiyumfana kwazi kwabe nami ngicina ngiyakha ngiba umbhem nje okhulile khona kuleyo ndawo eJolvet elakuzalwa khona ubahubhe lapho. Ubahubhe uqale nini ukucula? Noma ngingasenayo isho ngoba lento yomculo senginesikhathi eside ngayiqala kodwa ngiqale ngemkhakha ehlukene. Mina ngiqale ukucula ngingacula umaskandi. Ngiziculela nje ezinye izinto zami. Ayikho into engiculanga. Gospel, isicathamia, lezi zinto eziculwayo nje abantu nami ngiyiculile. Kodwa ke ngigcine sengicela kakhulu kumaskandi. La ngibone khona ukuthi uNkulunkulu la enginike khona amandla. Nala ngizibone khona ukuthi hayi man suka nayi into engikwazi ukuyenza kahle hle kakhulu kunezinye. Mhlambe mangingaphosisi nje ngingathi qala ukucula umaskandi ku-2010 bese ngiqalile ukucula. Ukuthi ke bengisayile umuntu obizwa ngeyivukane lezo zikhathi. Somculo safofusa. Yeah, ukuthi ke mina nginokuphila enye impilo. Ngafundiswa ukwamukela. Alimnandi leli gama kodwa ngabona ukuthi yonke indlela ngathi idlula kulona. Ukuze ngikwazi ukuphila nalo. Kumnandi into uma uzobizwa ungaqali ngokubizwa umuntu. Qala uzibiza wena ngayo. Uthi uma sobizwa umuntu ingazweli. Ngavele nje mina ngathi ngiyafika emculweni ngathi okay kusho ukuthi ngiyivukana. Ngayithatha leyo nto nje ngakhuluma ngayo ukuthi mina ngiyivukana. Kwakuthi noma sokusha abanye kube sengazi ukuthi nje into engenankinga. Kona igama elingelihlanga kahle. Kodwa ke igama futhi okuphilekayo nalo ngoba sasaze sajwayela.
No kuyezwakala. Mangaka ama-album uBahubhe sewakhiphile kwaMaskandi. Njengamanje ngiqeda keep album yes 7. Usidayisela ngempela. 7 phezulu. Ngidayisela ngemfene. Yeah. Awufuni. Iyagoloza leyakho imfene. Si right ngayo. Hayi. Dayisela imfene. Iyagoloza level uthi mawuthayithuma. Si right ngayo. Sike sabona lapha yana kwi launch album yakho yokugcina. Hey. Yayikhona ngaphala. Workshop la kuyi 28 November mangaphosisi. Babaningi abantu abakhiphayo ngalelo langa kodwa ayi ngapha ngayo silala libhubha kakhulu yini imfihlo yakho? Ngangeholelwa lapha ngayithatha ngokuthi ngiyaholelwa. uNkulunkulu ngenxa yokuzehlisa kwami kwabanye abantu. Ayinamlingo leyanto. Yayingekho into yayithi akugcwale kanje. Kodwa into yayithi akugcwale kwaba ukuthi wonke umuntu owayezwa kuthiwa uBahubhe wenza umcimbi kwakuringa kuqala ukuthi awu ilo mfana ozehlisile noma ilo mfana othanda abantu. Nathi isikhathi mhlawumbe sokuthi sikhombisa uthando kuyena. Kwase kuba kanjalo. Lapha yakwakuvela ukuthi abantu uyabahlonipha yini noma cha. Ngoba umcimbi wami wawungenanto eshayinayo noma kuzothiwa into enkulu kuneminye yayikhona ngalelo langa. Kodwa umcimbi wami wawunalento ukuthi bayazi ukuthi abantu bayensizweni. Ngoba cha hayi ngumbhemu ophilayo nokuthi abantu abahluka lobuhlonisa wazi ukuthi abantu ubutizwa kuba isiqhwaga. Mina ngazi ukuthi umthizo ukwenza izinto ezinhle. Kwa uNkulunkulu wayengiholela lapha ngokungikhombisa ukuthi abangane engangizenzela bona sonke lesikhathi bakhona ubabekile. Ingakho lapha yakwagcwala kwangahambeka. Kwazothi abantu abanegama naba bekhuluma kabi ngomcimbi wami. Angisho ukuthi kwabheda kodwa nje bakhala ngaphansi ngeke ngikufihle lo. Okwentshebe kaMashi. Kunjalo nje into. Kunjalo. Sike sabona futhi nalapha kunezingane uBahubhe angani noma mhlawumbe ngoba umuntu wesifazane bengizothi noma ingabe ngithi usuchamisela kodwa sekunezingane eziphuma ngaphansi kwephiko lakho. Ziningi nje. Noma zingeningi kakhulu. Kodwa nginalento futhi yokungafuni nokuziveza. Yonke into engiyenzayo angiyenzi ngenhloso yokufuna ukubukwa. Kodwa njengoMaskandi futhi ke osusuka waba namandla novelele. Angicabanga ukuthi kufanele lento yami igcine kuBahubhe. Fanele uBahubhe atholakale nakwabanye abantu abathile. Makwenzeka ngifa fanele kufe umnyama yami kodwa mina qobo ngiqhubeke ngiphile la. Ukwenza leyo nto ke kubiza ukuthi angithatha umona ngutshingele kude kusale mina nginje ngoba nginjalo. Ingakho kukhona izingane angiqale nje kunezingane la okwakuthiwa intombi zombango. Lezo ngane zaziphuma ngaphasi kwesandla sami ezisaqhubeka namanje bese kulandela ezinye futhi izintokazi okuthiwa abazukulu bambhali. Nabo futhi njengamanje ngibhizi nabo ngisalwa indlela yokuthi babonwe yizwe abaqhamuka ngaphansi kokaBahubhe. Phinde kuzoba abafana abangigidelayo. Nabo labo bafana labo baqhamuka ngaphansi kokaBahubhe. Ngifuna izwe libone ukuthi ngempela uma umculi indaba engagcini kuwena sesikhathele omonase babaculi abawogombela kwesabo. Ake kuvele uma umculi ukuthi noma ngabe umculi uyathanda kodwa ukuthi into enhle ibonakale yenzeka iqhamuke ngawe. Hayi no kezwakala la nsizwa yakithi. Mhlambe uBahubhe iminyakeni mhlambe emihlanu kusuka manje uzibone kuphi? Ngoba siyambona kuma nominees amaningi uyavela. La kunama nominees akhona uyavela. Uma mangabe nje sizokhuluma mhlambe singakufihli lokho. Singasho ukuthi ku top 5 yabaculi bakaMaskandi uBahubhe khona lapho. Yeah, ngibe khona nami kwasho ingoma kusho ngomini. Kunjalo nje Ntombi kufanele ngitholakale ngoba ngiyakwazi ukusebenza ngokuzikhandla engikwenzile.
futhi ke mina ngibe nebhadi lokuthi angizange ngifakwe umuntu kulezi zinto kuphoqe ukuthi angilwe ngilwe ngisebenzisa ingoma yami ngisebenzisa ukusina kwami ngiphinde ngicule okuyikona okwenze abantu noma imedia noma Black Life TV bonke babona ukuthi yazi loya umuntu loya odinga ukubonwa yizo yingakho ngila yabona nje mhlambe eminyakeni emihlanu ezayo ngizibona ngimkhulu kakhulu ngoba angihleli angithanga ngoba nako ngibona abantu bengithanda ngase ngithi hayi right no ngisaqhubeka ngisakhanda igama lakaBahubhe uma ukuthi amandla yangiphelela ngilikhanda eceleni kumele ngelinye ilanga ngifisa mina eminyakeni eminingi ezayo ke ngibizwe ngikhokhelwe izimali ezinkulu ngikhokhelwe nje ukuthi ngikhona ngibile abantu ababizwa ngama legend angive ngithanda ukuthi ngithi mangifike uthola ukuthi kuyajatshula ukujatshulula nje ukuthi nje ngibonakale ngithi nje shazi mhlambe kuma event siyakubona uwenza live sibonile lapha okhosini ngonyaka odlule la ufike khona owafike washo khona wathi hayi uzofesa la yebo awuzange ukuzokwenza into eziningi uzofesa nje ku live ukuthi nawe udlala ku live sabona isasasa abantu indlela babejabule ngayo ku social media kungabe siyakubona mangabe uqasha manje uperforma u live noma uyolinda behleli bemcimbi bathi hayi no siyakunika u live bayazi abahleli bemcimbi emkhulu nemncane lento ya life ngiyayidinga nje ngoba sengikwenzile okunye sengibe yiqhawe kakhulu ngimayimile mina ngasina ngiyaqhathwa nezinsizwa eqhude ngengoma ngalithatha iqhude ziyazi insizwa zikhona zihleli ziyazi ukuthi uBahubhe uyashaya ngiyashaya ngengoma ngidlala njengamanje ngicabanga ukuthi ke mina ngokwami fele mawukade uwinile entweni udlulisele kwaba ngaphezulu leyo nto isuke istepisi ukuthi ngoba nakho yabona manje iqhudele kumina fele basale babanga iqhude abanye kunikwe ezinye ingane ithuba njengamanje mina ngasesayidini lami wonke umuntu odlala live ningitshelele bona ukuthi ngibafuna benjengoba benjalo wonke ngithi angikhethile wonke umculi odlala live uyinkosi noma uyona uyinduna noma uyona wini zonke uma udlala live sengila usofikile mina futhi ke bengihalela ngisho ukuthi isikhatho ngovote yeah bavote khona ngesikhathi nudlala live bayisholo bona bavote bayisholo bona ngoba yabona uma sifuna umculo wethu bemnandi lezi zinto zama competition izinhle ngiyazincoma ngiyishayela ihlombe noma kusokukhona ke lokho ukuthi kwesinye isikhathi ukubuka ubone ukuthi ayile ibiyinhle lento kodwa abanye boza kwethu bayayona yeah phela asithule ngoba singabona ayikho into ebhlungu njengokuthi usebenzisa abalandeli bakhe ingane zabantu uyivotise zivote futhi ngempela bese kuqhamuka umuntu angavoti kwakona angavotelwa umuntu kodwa yena afika ayiwine leyo nto wenza ugcine uyinyanya into yamaskandi iyinhle lezi zinto zokuqhathwa zenza unyusa amasokisi zikwenza ukwazi nokuzibona ukuthi umama kuphi nezinga udinga ukwanyusa kuphi amasokisi ngoba ukushawa womunye umfana kahle nje angithela induku ekhanda nje ngevoti into enhle leyo fele ngiyomxhawula lo muntu uyithi hayi insizwa ngiyakubongela ungishayile ngizonyusa amasokisi nami ngizokushaya next year uyabo kodwa mase ngazi ukuthi wena awungishayanga ngithe kusofela ngabe siyashayana mina ngabanjwa izandla kanje wasuyangishaya wena bese kuthi uwinile leyo nto yenza ngingayithandi kwalowo mdlalo so noma ikhona lemidlalo kanje siyifisa futhi ngempela kodwa sesiyabona nathi ukuthi ayi kuningi ukungcola kulapha okumele kulungiswe so lethi sizokwazi nathi ukuthi siyenze izinto zethu sikhulekile ngoba thina ke asizivoteli sivotisa izingane zabantu esizincenga usuku nosuku awumajine uzoncenga abantu bayenze ngempela into yenza kodwa kugcina nje qhamuka umuntu nje aye ngale tafuleni
akuyo ayikho right leyo nto futhi ke hayi ukuthi asiyiboni sayibona ikona ukuthi ke mawumculo ukhumbula ke nokuthi la emculweni zonzana mina la ngizocula okunye vele ngakuthola ngendlela kahle hle into engangizelela ukuzojabulisa abantu futhi ngizokwenza lokho ngalendlela ukuthi babona abantu babo ufakazi bami ukuthi ngideserve okukhulu. Sikubona lana ku live kade wenza laphana okhosini usebenzise abantu abangaziwa. Yeah. Enye into bafethu khonto kumele sikhumbule ezweni lonke siyayibonga iBlack Life ngoba manje senza sikwazi ukutshela abantu izinto okufanele ngabe bayazazi vele kodwa ebese ngesikwazi ukubatshela zona. Lento yokuthi baningi abantu abanekhono la sisi leminyaka baningi ngale ndlela kodwa ngeke bavele ngoba sibangisana ngabantu ababodwa. Baningi abasakazi la baningi abaculi abanye babaculi sibacindezela thina ngoba naku sinamandla sihambe siyobavimba sivimba ukuthi bangaveli ngoba mabevela kuzophoqa ukuthi akuwe thina. Nakhona ke la ngakhetha ukusebenza nabafana abancane ngoba ngabuka ikhono ngathi mina ingane ezincane kangaka zikwazi ukudlala ulife onjena izikwazi ukudlala ingoma zami kanje ngase ngithi abantu ngoba seniprovile ukuthi niyakwazi ukuyenza lento asambeni ke manje niyobonwa yizwe ayikho into engijabulisa njengokuthi sebeyaqashwa labafana bebevele ngami nje beqhamuka nje ayikho into engijabulisa njengaleyo ukube ngathatha abantu abavela abadumile bebezoqashwa nini bebezovela nini. So kumina nje kuzobaleka isikhathi esiningi yami into njengoba kwamculo wami uhlukile ngisho nezinto engizozenza futhi indlela engide ngayihlukile umculo wami uhlukile nabantu ozobafica kumina kulindela abantu abahlukile. Labantu bathathile ukwenza nabo live okhosini siyababona makuthiwa uyaqasha manje ukwenza live performance kwezinye indawo usebenza nabo noma uyobaveza ngaleso sikhathi kuphela. Ngahlala phansi nabo emva kokuthi sihambile siyosebenza nabo. Bayisho lo bona bathi bhuti kumnandi ukusebenza nawe nokuthi nje sikubonge. Ngase ngithi mina vele nami ukusebenza nami kube mnandi. Nanoma ikephi la ngidlala khona ulive uzobafica siyiphusha nabafana bami. Uma ubadinga uzobathatha futhi nawe ubasebenzise ngoba kusemsebenzini la. Kuukuthi kodwa uma ngiyosebenza kuzoba kumpela kukancane ungezobabona. Isikhathi esiningi bazotholakala. It's the Black Life TV.